Ya igama umlamulo wasibisi ekhaya kuphansi lemuntu entabeni zasenquthu futhi nje singabantu abaphakathi kwabanami nenquthu kodwa umasipala esifola andawona enquthu. Hey ngoba imisebenzi ke miningi mangabe ke silapha njengoba usibona nje kulombukiso lona lana studio la sizokwenza project yamdlalisi EP. Hawu siphekile sapheka ngihamba nensizwa yakithi yakwaSpisi sibakhe eNewcastle manje kodwa basuka khona lapha enquthu ekhaya kulomba phakamani usigadla wasuka nje ngosigadla ugahlasi impela umfana kaShopluza. Yashita netinzo Unganyabuza webafemi ungavimba mahlasa sekonyala. Unganyabuza webafemi ungavimba mahlasa sekonyala. Unganyabuza webafana ungavimba mahlasa sekonyala. Unganyabuza wezinsizwa ubalona ungavimba mahlasa sekonyala. Unganyabuza wezinsizwa ubalona ungavimba mahlasa sekonyala. Yo usibona silana sise studio ephazi kwa studio sisebenzayo thina sithanda sound ngathi uthe uba namandla mangabe silana siya record. Okay uyabe nje before you recording kumele ube producer wakho ethi ukupheka na hayi washo ukuthi uthola inhla producer uyigogo uye udokotela umselana nakho nje ubusizwa lapha. Oh yes. Ubalona ngavimba mahlasa sakonyala ubalona. Ubalona ngavimba mahlasa sakonyala ubalona. Ubalona ngavimba mahlasa sakonyala ubalona. Down. Ubalona ngavimba mahlasa sakonyala ubalona. Ubalona ngavimba mahlasa sakonyala ubalona. Siyakhala lapha sikhala ngamaphimbo lapha ke sithi hawu ubuqhawe buyathengwa khona ngahlahla ubuqhawe buyathenga. Mina ngahlahla baningi abasengibadeyiselile ngoba cishe mhlawumbe ufuna ngabe ngine ayingisho ne-supermarket because supermarket incane mhlawumbe ngabe ngine warehouse edistributela ama-supermarket ubuqhawe bami nje indlela obuningi ngayo. Ngiyangibona ngihamba ngenza zonke izinto lezi ngisizwa ethandayo ukukancane uyibone ukuthi iwashela imoto yayo lokhu ngani inakele nje izinto ezikhona zokuba clean nje njobe nokubona nje
umbone nje lo muntu okhuluma naye ukuthi hayi lena insizwa nje ithandekayo ngoba ithanda izinto zokuthi umuntu abe clean phinde futhi imoto ahamba ngayo ibe clean mina ngiyalindwa mina ngabe uzohanjwa nami ngibongitshela ukuthi sizohamba kusasa noma sizohamba nini ngobani isikhathi bese ngiclean imoto ngoba ngisho iphoyisa mangabe lingimisa liyake lisho ukuthi kodwa yazayihle imoto ohamba ngayo yazayihle imoto yakho lihlale libusho lokho akwenze iphoyisa ngangcilo ngizorekhoda ke EP extended play okuyilokhu ngani extended play yandulela i-album esihloko sithi inkomo kamama ingoma nje intokazi ukuthi ngala wenzani udla lapho nje ingoma lezi ecruza insizwa ukuthi ayibo hey ungiqhathi nomama lapha nemabe ukhosi ithandwa kakhulu futhi ngoba mawilandela lapha kuma social uthola ukuthi bantu ba-etha ngayo kahle kahle nje izivosho ama-downloads ingoma ekhona sithandwa sami wenzani kodwa mdlalisi wenzani sithandwa sami wenzani Ubukhawa kube beyathengwa abaningi abathengi ngobami kanti futhi akekho ongavimba uMahlase mayisekhonyana mangithi akekho ongavimba uMahlase mayisekhonyana uyezwa la mangabe ngichaza lento so ngiyabonga kakhulu ngibonge ngicela ukuthi siphinde sihlangane futhi mangabe ngizonethulela kokuzayo ngempilo esiphilayo noma ngempilo le ephilwayo la ekhaya kwamdlalisi TikTok ngikhona mdlalisi SA ku Instagram mdlalisi SA ushona lapha ku Facebook page mdlalisi SA bese soya kuyilokana ku Facebook account uzothi mdlalisi wezintombi ngibonga kakhulu Sabatemba